Imini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 2:45 inkosi kusikhangela. Ngiyambonga uJehova.
sazula umhlaba awuwazichitha wazichitha izitha zazo awuzazula awunamuhla ngidumisa nabangcwele awungenhliziyo ekhululekile awunamhla ngidumisa nabangcwele awungenhliziyo ngiyakubonga wethixo wangivusa ekufeni ngiyakubonga thixo wangivusa Ngipelawo lawo mandla Nkosi okubuthumisa nawe ngipelawo amandla Nkosi okubuthumisa khanyisela umphefumulo wami ubane nasezulwini khanyisela umphefumulo wami ubone khanyisela umphefumulo wami ukubona nasezulwini khanyisela umphefumulo Asibonge uNkulunkulu wasekuphakamenze, uNkulunkulu kaShembe, Baba, size phambi kwakho Baba, uJohn Obadala size siphephela Nkosi yamakhosi. Sicela Nkosi kube khona Nkosi ey'nhliziyweni zethu Baba, singasuki Baba kuzo, sembathe Baba ey'nhliziyweni. Amen. Isihloko salenkonzo sithi amadodana kaNkulunkulu ayahlala nabantu emhlabeni. Amen. Amadodana kaNkulunkulu ayahlala nabantu emhlabeni.
njengoba ngishilo enkonzweni yasekuseni izwi lithe lesi sikhumbuzo sihlanganise nokubonga inkosi ilanga ukusungulela leli bandla lamaNazaretha kaNkulunkulu. Amen. Lesi sihlabelelo esikade sihlabelela safika nengelosi ngaso ibonga ukuhlengwa kwethu inkosi ilanga kuyizitha ezihlale zihlasela zilwela ukuqeda leli bandla. Akusiyo imfihlo ukuthi izitha ezinkulu kakhulu kuleli bandla yiwo amaNazaretha ezinhlangothi zonke zakwaShembe. Noma bezondana bebodwa kodwa uma sekuza kithi bayibeka eceleni eyabo inzondo bese bonke bebhekana nathi. Mhla ingilosi sigcoba yasho yathi uthi ubaba ilanga amaNazaretha azokosa kodwa ngeke akwazi ukukudla. Angazi-ke ukuthi wayesho ukuthini ngalokho. Kodwa amaNazaretha ayesevele engosa. Angeke ngizibale izinhlamba engangithuka ngazo kuthukwa nengilosi ngazo zonke izinhlamba. Ungagcini lapho abanye bezama nokungibulala kodwa ngokuvikelwa inkosi ilanga ngasinda eziwombeni eziningi. Kwakuthiwa lengilosi uMamlambo wami ubuye kuthiwe intombi yami. Kodwa ayikho into eyake yangihlukumeza njengokuthi enye inhlalisuthi yakwaShembe ithathe isithombe sememedi efile bese ithi le memedi uhlaleleni esefile. KumaNazaretha amaningi akwaShembe lesi kwaba lihlaya elikhulu. Abantu abaningi basanda kukholwa lapha kanti abanye basakholwa kodwa abazi ukuthi bunzima buni esikuthwaliswe ngamaNazaretha akwaShembe kusukela sasungula leli bandla laJehova. Sasingagcini ngokuhlaselwa ngamaNazaretha kodwa ngisho abanye abaholi bakwaShembe bayaye bengihlasele namanje bethi lobu kuNazaretha libandla lakubo ngakho ke alikwazi ukuholwa ngumuntu ongasiyo owakwaShembe ngesibongo. Ukhona lo mholi wakwaShembe kuthiwa uSizwe. Lo mholi unomona oxakile kodwa futhi obuye uhambe nobuwula obuthize. Namanje uhlale engilwisa ngokuthi njengoba ubaba mkhulu kungukhokho wakhe ibandla lamaNazaretha kaNkulunkulu lingasihlanganisi naye. Uthi-ke lo mholi singasebenzisi nesihlabelelo zomprofeti singayifaki neMnazaretha ngoba yafika nokhokho wabo esho ubaba mkhulu. Ngenkathi siya enhlangakazi lo mholi walwa nathi ethi asingayi entabeni yasenhlangakazi yize sasiya kunguMeyi bengekho kule ntaba kodwa elwela ukuthi siye entabeni kakhokho wakhe. Uma ucabanga ukwenza kwalomholi ungathi kukhuluma umntwana ono5 years ngoba angazi ukuthi ungawuchaza kanjani umbhedo onje okuthiwa ukhulunywa ngumuntu ongumholi webandla futhi. Nangesikhathi ngiphuma ebuhleni lo mholi waya ephepheni wamema wonke umndeni wakwaShembe
ukuthi uhlangane ungibuyise ngayo yonke indlela ngoba sengibephuce ibandla lakubo. Manje angazi ukuthi lo mholi ubheke ukuthi ngimbonise ngokwenze njani ukuthi ngathunywa nguye uShembe ukuthi ngivuse kuNazaretha nokuthi leli bandla likaJehova. Uthi-ke angikhumule nengubo emhlophe ngoba ngekakhokho wakhe. Angazi ukuthi umuntu othi ungumholi webandla uyikhuluma kanjani into embusane kanje. Ubaba mkhulu uba ngumnikazi kanjani wengubo emhlophe ngoba lena ingubo yasezulwini egqokwa izingilosi. Okusho ukuthi lo mholi uzokhumulisa nonkosazana uhlaleleni lengubo emhlophe nenansuku ohlala ifakile ngoba ethi ingubo kakhokho wakhe. Lo mholi akagcini lapho kodwa uthi asiyeke nokusebenzisa izihlabelelo zikakhokho wakhe. Kodwa kubhalwe kuzo izihlabelelo ukuthi lezi zihlabelelo zazilethwa izithunywa zasezulwini uShembe. Njengalesi esikade sihlabelelo ngoba naso salethwa ingilosi uhlaleleni kithi. Kodwa lo mholi uthi zihlabelelo zikakhokho wakhe lezi. Lo mholi akazi lutho ngokukholwa. Okuduma ekhanda lakhe ukubuka leli bandla njengokwephucwa ifa abalishiyelwa ngokhokho wabo. Okwesibili, lezi zihlabelelo ziprintiwe. They are not published. Azinamnikazi. Angazi noma lo mholi uyawazi yini umehluko phakathi kwencwadi eprintiwe nepublishiwe. Okwesithathu, isihlabelelo nasemthethweni siyincwadi ebekelwe ukudumisa uNkulunkulu. Asilona ibhizinisi. Ngisho ngathatha isihlabelelo saseLuthela noma saseWeseli, awukho umthetho ongivimbayo ukuthi ngisebenzise ebandleni lami. Namanje isihlabelelo zaseWeseli amaNazaretha ayasebenzisa. Okwesine, awukwazi ukulwela ukushicilela kwencwadi ungana copyright yayo. Awukwazi ukungivimba ukuthenga incwadi ngaphandle uma leyo ncwadi ipenishiwe uhulumeni. Ngenkathi ingilosi ifika yathi ashumayele ivangeli lokuyekisa amakholwa okuhlabela amadlozi ngoba lokho kuphambene nomthetho kaNkulunkulu. U-Exodus 22 verse 20 kuthi owenzela abanye onkulunkulu umhlatshelo engenzeli uJehova yena yedwa uyobhujiswa. Kanti kumaHubo 106 verse 28 to 29 kuthi bahlanganisa noBhalipeyori badla okuhlatshelwe abafileyo bamcunula uJehova ngezenzo zabo kwaqubuka ubhubhane phakathi kwabo. Kusho uNkulunkulu ngokucacile kungokwephula umthetho kaNkulunkulu ukuhlabela amadlozi noma abalele. Kanjalo futhi kunguhlubuka noma ukwephula umthetho kaNkulunkulu ukudla inyama ehlatshelwa amadlozi noma abalele. Ngomhla ka-5 November 1929 ubaba mkhulu ebizwe nguhulumeni enkantolo ePietermaritzburg kwathiwa akachaze ngomlando wakhe. Uthi-ke ubaba mkhulu
abazali bami babekhonza amadlozi kodwa mina kwangihlula ukukhonza amadlozi. Nobaba akaze abanamsindo lokho ngoba sasizwana. Ngangingayi ekhaya uma kuhlatshelwe amadlozi ngoba ngingayidli inyama ehlatshelwe amadlozi. Kusho ubaba omkhulu. Nobaba akaba namsindo ngalokho. Ngaya kanye ngibizwe ngubaba kuyothethwa amadlozi. Ngenkathi ubaba omkhulu enqaba ukudla inyama ehlatshelwe amadlozi, wayesengumfana engakabi nomprofeti. Kodwa wenza njengo-Abraham okwathi esengumfana wabulala izithombe okwakuthiwa akasiphakele ukudla. Wenqaba ukukhothamela abanye onkulunkulu. Nobaba omkhulu wanqaba ukudla inyama ehlatshelwe amadlozi. Yize wayengakaba yiyo inkolo. Kwathi esengumprofeti wawafundisa amaNazaretha ukuthi engawahlabeli amadlozi. Entshumayelweni yakhe ka-1927 ubaba omkhulu wawachazela amaNazaretha ukuthi ngokomthetho kaNkulunkulu abavunyelwe ukukhonza noma ukuhlabela amadlozi. Omzeleko baze bambuza ukuthi usho ukuthi bengabe besabahlabela yini okhokho babo. uShembe wathi impela kunjalo. Sebo bakhumbula ngokubanikelela eLatini emzini wasePhamu. Unokwenza njengalabo abangenayo uThixo. Ingilosi yafike yavuselela lelo vangeli likababa omkhulu. Yathi angikhumbuze amaNazaretha ukuthi ikholwa aliwahlabeli amadlozi. Ngathi uma ngishumayela lelo vangeli emsakazweni, ngavele ngahlaselwa ngomunye wabaholi bakwaShembe engihlasela khona emsakazweni. Wathi lento engifundisa amaNazaretha ayikho. Ngidlisa amaNazaretha udaka. Cabanga ngimdala kangaka kule nkolo kuNazaretha. Umama wakhuliswa ngubaba omkhulu nenkosi iLanga. Bese kuqhamuka ingane elihlaza izothi ngidlisa amaNazaretha udaka. Ngoba nakho ngingesiye umholi wakwaShembe. Emva kwalokho lo mholi wabe esengihlasela ngentshumayelo yenkosi iLanga oyihumusha ngokuthi ithi asikhonze amadlozi. Uma umNazaretha echitha imfundiso yomprofeti ngentshumayelo yenkosi iLanga, ubokwazi ukuthi lowo muntu uyihlubuka uyophelela esihogweni. Ngoba awukwazi ukuphikisa imfundiso kababa omkhulu ngentshumayelo yenkosi iLanga. Lokho kufana nalokho okuyaye kwenziwe ngamanye amakholwa ongamaKristu. Ukuchitha umthetho kaMose nezimfundiso zomphostoli Paul. Kuleli bandla lamaNazaretha umprofeti ukubhale phansi ukuthi isisekelo saleli bandla umthetho kaJehova owawuletha kithi ngoMose. Manje wena usuthi inkosi iLanga yaphikisa izimfundiso zomprofeti kaJehova kanjani? Uma uthi ungumholi wamaNazaretha kodwa ufundise ukuthi inkosi iLanga inemfundiso ephikisa imfundiso kaYise ongumprofeti,
usuke ungenwe idimoni elibi, uhlubula amanazaretha kaNkulunkulu ngomprofeti. Kusho ukuthi umuntu wasesihogweni, ngoba akwazi ukuthi uhlasele umprofeti ngobabilana, akwazi. Kwemfundiso yenkosi ilanga ukuthi leli bandla ngaso sonke isikhathi liyohamba ngokwezimfundiso zomqali wendlela. Amen. Imfundiso yenkosi ilanga leyo. Upage 82 lencwadi kaAdvocate Mnyandu ethi izintshumayelo zenkosi ilanga. Inkosi ilanga ithi nina manazaretha yeni inkosi ayibona uNkulunkulu kuphela, ayikho enye. Ngakho nilibambisise lelo lizwi noma nini, noma singasekho thina emhlabeni. Nikhumbule ukuthi ubuNazaretha lobo akusikho okomuntu. Akukho umuntu ongavela onjengami nje anikhiphe nina endleleni kaShema. Kusibabila uma ngithi onjengami, ngisho ngoba kuyaye kuthiwa ngingumholi wamaNazaretha, kepha angisiye umholi wenu, angisiye umholi wenu uShembe kuphela. NgoShembe inkosi ilanga isho umqali wendlela. Kusho ngoba ngikhuluma lokhu inkosi ilanga. Kodwa kukho umuntu ongavela athi phambukani endleleni kaShembe, noma ikomiti lamadoda, ibandla labafundisi, noma inina nonke njengoba nihlangene lapha. Aninakuveza umthetho ophambene noShembe. Ngiyakuzwa lokho. Aninakuveza umthetho ophambene noShembe, ngoba leli bandla akusilo elabantu, akusilo elomuntu. Leli ibandla lasezulwini. Amen. Amen. Kwenye intshumayelo inkosi ilanga isizohamba emhlabeni ithi, mina munye umthetho enginishiya nawo nengininika wona, yilowo ubaba owanifundisa wona. Amen. Amen. So ungayithatha kanjani intshumayelo kaBabilanga kusophilisa ngobaba omkhulu? Kusho yena ubaba omkhulu ukuthi ushiyane imfundiso kababa, kusho uBabilanga ukuthi ushiyane imfundiso kababa omkhulu. Ngelinye ilanga ingilosi yathi ithole abanye abaholi bakwaShembe bekhuluma bodwa ngocingo, bethi imbi lento eyenziwa ubaba ilanga, ukuthi ethathe into yakwethu ayidlulise umuntu. Kofanele silwele ukuyibuyisa lento. Uthike lo muntu wasezulwini inkinga ke lo, ukusuka kwabantu beqhaqha umsebenzi kaNkulunkulu bethi into yakwabo. Bakushingelezi uma uphila kahle ekhanda, ungaliqhaga kanjani ibandla likaJehova uthi ngoba uNkulunkulu ukhethe ubaba wakho noma uyise omkhulu ukuhola leli bandla, bese uthi liyinto yakwenu? Ngisho uMose emva kwakhe uJehova wakhetha uJoshua ongayiyo indodana kaMose. uNkulunkulu wakhetha uJoshua. Manje ke lapha ePhakameni uNkulunkulu usezokhethelwa ngamadodana kwaShembe ukuthi kumele aliqhube kanjani ibandla lakhe. Ngale nkulumo abasanda kufika kule nkonzo ngibanika isibuko sokuthi sithwale kanzima kanjani sihlukunyezwa ngamanye amaNazaretha namadodana akwaShembe. Ethi leli bandla lophezu konke ngela kubo.
ukuba inkosi ilanga yayingahambi nathi, ngaba amaNazaretha namadodana akwaShembe bakwazi ukulichitha leli bandla. Kodwa uJehova wabanqoba. Amen. Uformer President Zuma oke washo into enkulu. Wathi abantu bakithi bahlale bekhohliswa. Bengagcini ngokukhohliswa. Kodwa ekukhohlisweni kwabo bakhohliseke kalula nabo. Abantu bakithi uma into ike yashiwo ngumlungu iba liqiniso. Kungakhathaleki ukuthi imbudane kangakanani. Kodwa futhi encwadini kaHosea 4:6 uNkulunkulu uthi, abantu bami bayabhujiswa ngokweswela ulwazi. Njengoba ulenqabile ulwazi, nami ngiyenqaba ukuba ube ngumphristi wami. Ukhohliwe ngumthetho kaNkulunkulu wakho, nami futhi ngiyakhohlwa ngabantwana bakho. Amen. Ngokusobala kule ncwadi uJehova uthi uyamjezisa umuntu ngokweswela kwakhe ulwazi entweni ebekufanele ukuba ayazi. Ngike ngezwa omunye umlungu efundisa kwasakushumayela. Uthi-ke lo mlungu izincwadi ezingu-66 eziseBhayibhelini zabhalwa nguNkulunkulu, nalezi ezakhishwayo zazikhishwa nguNkulunkulu ngoba ziphambana nomthetho kaNkulunkulu. Uthi-ke lo mlungu njengalena nje kaMakhabhisi. uMakhabhisi ufundisa abantu ukuthi we must pray for the dead. Ukukhulekela abafile uphambene nomthetho kaNkulunkulu. Ngoba ngokomthetho kaNkulunkulu umuntu ofile ufile. Uthe uma ngizwa lenkulumo ngaqonda ukuthi nabamnyama bayithathela kulala babelungu yonke lembudane elokukhulu. UPetro uqala isahluko 3:19 uthi uJesu wahamba wayoshumayeza imiphefumulo eboshweyo kulabo ababengalalelanga lapho uNkulunkulu ngokubekezela emhleni kaNowa umkhumbi usakhiwa okwasindisa abayingcosana. Amen. Ngokwalo mlungu kuyisono ukukhulekela imimoya yasebafa, ngoba ofile ufile. Kodwa uJesu yena wahamba ngomoya wayoshumayeza imimoya eyafa ngesikhathi sikaNowa. Ukukhulekela abantu abafa sebafa kuyisono, kodwa ukubashumayeza akuyisisono. Umshumayeza kanjani umuntu ofile? Manje awukwazi ukukhulekela umoya womuntu osewafa ngoba usuke ungasakuzwa. Kodwa uyakwazi ukushumayeza umoya womuntu osewafa. What's the difference? Umuntu ofile umshumayeza ukuthi akakuzwe kanjani, aphenduke kanjani esefile. Kanti uyaphenduka yini umuntu osefile? Kanti umuntu ofile ungahamba uyomshumayela ephenduke esefile. But iBhayibheli lisho njalo. Kodwa mase kuthiwa mthandazele lokho sekuphambene nomthetho kaNkulunkulu. Uyaqhubeka lo mlungu kulesi sifundo sakhe uthi
isambulo sabhalwa ngo-100 AD kanti uthi ubuKristu basungulwa nguConstantine ngo-325 AD. Konke lokhu kuliqiniso, kodwa kunombuzo kufanele sizibuze wona. Uma isambulo sabhalwa ngo-100 AD kusho ukuthi sabhalwa ubuKristu kungakabikho. Vele ngokomlando ubuKristu bavela uYeshua kudala wahamba emhlabeni, ngoba uYeshua wahamba ngo-33 AD. Ngakho ngokomlando ubuKristu abuhlanganise lutho noYeshua, ngoba kungumlando ukuthi uYeshua wazalwa nguMaria noJosefa ababe ngamaHebheru, naye uYeshua engumuHebheru efundisa ngenkolo kaMose. This is a historical fact. Inkolo kaMose nenkolo yobuKristu lezi zinkolo ezimbili ezazi izitha ezinkulu, njengoba namaRoma ayeyizitha zamaJuda. That's a historical fact. uYeshua abalandeli bakhe kwakungesiwo amaKristu, kodwa kwangamaNazaretha, wonke engamaJuda. Ngiyazi abanye kuyabethusa lokho. Uma kungenjalo, pho kuyizenzo 24 verse 5, uPaul wayelihola kanjani ibandla lamaNazaretha? Ngoba vele ngokomlando uPaul waba ngumlandeli kaYeshua. Kwase kwenza kanjani ukuthi manje uPaul bese ba umholi wamaNazaretha? Incwadi yokuqala kwiTestament Elisha ethi Matthew ihunyushwe encwadini ethi The Gospel of the Nazarenes ngesizulu ongamaNazaretha. Uma kwakungayiwo amaNazaretha abalandeli bakaYeshua, pho amaNazaretha alibhala kanjani ivangeli ngoYeshua? Iyasho incwadi ukuthi The Gospel of the Nazarenes, kodwa ibhalwe abalandeli bamaNazaretha bebhala ngoJesu. AmaNazaretha ayibhala kanjani ngoJesu? Ngaphela uJesu kuthiwa wayengumholi wamaKristu. Lezi zinto zenziwa kanjani ukuthi abantu abafundele bengazazi? Isizwe esimnyama sisebumnyameni. Angaze ngibabone abantu ukuthi uma betshelwa iqiniso ngabo bese bemthukuthelela obatshela iqiniso, bechazwe ukuhlala ekungazini. Angiqondi ukuthi kanti sisizwe sinjani. Sithathe isithombe somlungu, sazi ngisho igama lakhe, uSiza Borgia, intaliyane elaliyisigebengu futhi eliyisitabane futhi elingumbulali elalana nodadewabo. Kodwa sithi thina leli ntaliyane uyena umsindisi. Ukona umuntu ongayazi leyo nto njengamanje ufundile. Namanje sisaziqhenya ngalo, noma sesazi ukuthi silengise isigila umkhuba endlini yesonto, kodwa namanje sisathi isona uNkulunkulu wethu. Abantu abamnyama amaKristu bayazi ukuthi lesi sithombe ngesikaBorgia is a clear history, and nokuthi uBorgia kwakungumuntu onjani they know. Mhlawumbe ekuqaleni sasingazi, kodwa manje sesiyazi. uNkulunkulu uvele wangena kumongameli wezwe elikhulu laseRussia, wasitshela wonke amaqiniso ngobugebengu okwenziwa
sikhonzisa amawuwa. Zonke lento esikhonjiswayo esikhonjiswayo amawuwa. Ubamela ziwuwa ukuthi amaqanda aboliwe. Namuhla sesinawo amaqiniso ukuthi uYeshua kwakungumuntu omnyama. Sesinazo ngisho izithombe zakhe. Sesiyazi ukuthi ngaphandle kokupenda uYeshua amaRoma abuye akhipha izigidi zezimali kupendwa abantu abamnyama abaseBhayibhelini benziwa abelungu. Kodwa isizwe simnyama sesadla amathe abezizwe. Akusihluphi lokho. Asifuni nokukhuluma ngalobu buqili babezizwe obushaqisayo. Kwenye i-article ngike ngabona amaJuda amhlophe ase-America ekhala ebalise ngokuthi i-DNA ibaphikisile yathi bona abasiyo inzalo kaIsrael. Kunjalo uDr. Xhakazi yakwaziyo. Kodwa thina sakuthola kudala ukuthi i-DNA ikhomba thina ukuthi thina esingamaHebheru yithi inzalo kaJakobe. Ebekhala ngempela amaJuda amhlophe eAmerika. Hawu, kanti silokhu sithi singamaJuda njena i-DNA yasiphila. Ngaqala ngathi hawu baqala ukwazi lokho ukuthi ngisakwazi ukufaka. Kodwa kuthe sesivezelwa ngumuntu obegcine lezi zithombe ezipendiweyo. Abanye wabaphatha kabi lokho. Bathi wena Putin uhlushwe yini uma thina sikhonza umlungu? Uhlushwe yini uma abamhlophe bapenda okhokho bethu babenza abelungu? Suka lapha wena. Ufuna ukususa ekhonzeni obasi bethu. Ngikhuluma nje izithombe zikaSiza Borgia. Zigcwele zonke izindlu zamasonto. Ezinye zilenga nasezintanini zethu. Yize sesazi ukuthi isithombe sesigeleke inkosombulali lesi. Ngisho sesitshelwa ngumongameli uPutin ukuthi inqulathi le esifunzwa ngayo. Angaze ngimuze umKristu othi asisuse lezi ithombe because bachazeka yizo. Abantu abamnyama ke labo. Abamnyama abathukuthela bafe. Bathukuthela bafa. Bathi lo mlungu ususelani kobasi bethu. Uwavezelani lamaqiniso azosenza singabe sabakhonza obasi bethu. Thina besikuthanda ukuba noJesu omhlophe. Siyakuthanda thina ukukhonza isithombe sezitabane. Sombulalo. Sithi nguyena impela uNkulunkulu wethu. Ukhona impela umuntu ongumKristu wakusho ngomlomo. Ukuthi bona bayachazeka lo Jesu omhlophe. Noma kuthiwa ke noma umnyama kodwa nasichazwa yilo uSiza Borgia. Hayi ukuthi izinyabathuka bakusho ngomlomo wabo. Ngicabanga ukuthi nomongameli uPutin ujabhile lapha ekhona. Ngoba ubona bonke abantu abamnyama bezithela ngabandayo. Betshengisa ukuthi abayithandi lento oyivizile. Asikwazi ukukhululeka sisakhonza isithixo zaseWest ezweni. Asikwazi ukusikhululeka. Kufanele ukuthi singakhululeka safaka inwele zabilungu sihloba ngazo sizokhululeka.
uNkulunkulu akasebenzi kanjalo. Ngiyacela kumongameli wethu ubaba uZuma ukuba thina asixhumanise nomongameli uPutin ukuze sithole onke amaqiniso ngalabo oJesu mbumbulu esebengonkulunkulu noma sebengunkulunkulu wesizwe sipha. Mina kwafika kimi ingilosi ehamba ngezinyawo yangitshela ukuthi umsindisi wethu nguYeshua, hayi uJesu, nokuthi thina maJuda hayi isizwe somhlaba. Kwafika umuntu ezweni wasitshela manje uma leli qiniso sengilifakazelwe ngumongameli waseRussia, mina ngikholwa ukuthi lo mongameli wayethunywe uNkulunkulu wokhokho bethu. Ngithi ya umongameli Putin wayethunywe uNkulunkulu ukuthi ezositshela ukuthi lento ehleli laphana ukuthi kunje kunje, kodwa abantu abamnyama bavele bamcasukela. Angazi ukuthi abantu abamnyama ngabafanisa into enjalo. Sekufike umlungu ogcine lezi zinto ezothi nazi ithombe zoyisho omkhulu ezaphendwa zenziwa zabamhlophe. No, kodwa ngeke umzwe umuntu omnyama ekhuluma ngayo. Iyabacasuka lento babuza ususelani kubelungu. Ususelani lomlungu belungu. Ngicela umsholozi angavumi ukuba lamaqiniso abuye anyamalaliswe yilabo abasidlisa iqanda lendlwane. Amen. Akasize umongameli umsholozi ukuthi emlandele uPutin ngalento ingaveli iphelele emoyeni. Uma kukhona abantu abamnyama abanganendaba nalento, kodwa thina sinendaba. Ngoba kwafika ingilosi ukuthi sitshele. Njengoba ngayisukumela ngoba ngayitshelwa ingilosi. Yathi lento enihamba ngayo. So yonke lento esiyenzeka yenzeka ngoba sekuthiwa ezulwini hambe uyotshela lona uthaba esuna. Njengoba sobeza nje manje sebeqala bebambisana ngeSabatha koThixo. Abanye bethi no usuku lokukhonza uNkulunkulu yiSabatha. Njengoba manje soqala sobeza sebekhulumana ngomthetho kaNkulunkulu. Abanye bethi no umthetho kaNkulunkulu kawushintshi. Kushona amaKristu baphikisana bodwa. Kodwa thina uShembe wasitshela kudala ukuthi usuku lwaNkulunkulu yiSabatha. Amen. uShembe wasitshela kudala ukuthi akukho ukukholwa ngaphandle kokugcina umthetho kaNkulunkulu. uNkulunkulu usethume uPutin ukuthi ezositshela yonke into ukuthi kwakhishwa izigidi zemali kupendwa bonke abantu abamnyama abaseBhayibhelini benziwa belungu ngo-15 something 100 AD lapha eRome. But akakho umuntu omnyama onendaba naleyo nto. In fact iyabacasula ukuba ivezwe. Iyabacasula. Yonke into abayithatha ubathatha into eshiwo umlungu, uma engashiwo umlungu ayilona iqiniso. It's baffling. Ukuthi singaba nabantu abamnyama abafunde lapha yilento. Isihloko salenkonzo sithi amadodana kaNkulunkulu ayahlala emhlabeni. UMathewu 13 verse 41 to 43 uYeshua wathi indodana yomuntu iyakuthuma izingilosi zayo zibuthe zikhiphe embusweni wayo konke okukhubekisayo nabenza okubi zibaphonse esithandweni somlilo. Lapho okuyoba khona ukukhala nokugedla amazinyo. Kepha abalungileyo bayakukhanya njengelanga embusweni kaYise. Onendlebe akezwe. Kule ncwadi uYeshua usichaza yena ukuthi uyindodana yomuntu. Kodwa uthunywe uNkulunkulu.
kusho yena ukuthi indodana yomuntu. Leli gama elithi indodana yomuntu livela isikhathi ezingu-81 kwiTestament Elisha, bese kuba ka-103 kwiTestament Elidala. Ngiyangizwa? Ngithe uma ngibheka incazelo yalo kwi-dictionary yeBhayibheli ngathola ukuthi lisho i-human being. Ngakho-ke uNkulunkulu uma ethi indodana yomuntu usho ukuthi indodana ezalwa ngumuntu. Indodana ezalwa yi-human being. Awukwazi ukuzalwa yi-human being ungayomuntu. Nakwi-Testament Elisha uma uNkulunkulu ethi kuYeshua indodana yomuntu usho ukuthi indodana ezelwe ngumuntu. Kodwa ngokwezimfundiso zamaKristu uJesu lo ongumlungu hayi uYeshua useyindodana ezelwe yodwa uNkulunkulu. Ngoba leyo nto ayikho enkolweni kaMose ukuthi uYeshua uyindodana ezelwe yodwa. Ayikho. Kodwa enkolweni yamaKristu uSiza Botshi uyindodana ezelwe yodwa. Lokhu ukuthi ezelwe yodwa ligama elafakelwa ama-correctors aseRome elichaza uThamus ukuze lihambisane nenkolo yabo. Ngiyakwazi. Kodwa igama elithi indodana kaNkulunkulu lisho isithunywa sikaNkulunkulu. Alisho ukuthi umuntu uzelwe nguNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu akazali. Leli gama lisingathekiso. Angani abantu basazi isingathekiso. uNkulunkulu akazali. Kodwa lisingathekiso. Uthi-ke uYeshua uyothuma izingilosi zakhe. Umuntu ozelwe ngomunye umuntu uthi unezingilosi. Ngoba noma ezelwe ngumuntu ngokwenyama kodwa ungasezulwini uyisithunywa sasezulwini. Kodwa maqondana noShembe inkosi ilanga akushongo yena ukuthi unezingilosi. Kodwa kwafika yona ingilosi kithi yathi ithunywe nguShembe inkosi ilanga. Yona isisebenzi senkosi ilanga. You see the difference? uYeshua wayisholo yena ukuthi unengilosi. Kodwa ngokwalapha kuleli bandla ngoShembe kwafika ingilosi yathi mina ngaphansi kwaShembe ubaba ilanga. So asithathe okushiwo uShembe akaze esho ukuthi unengilosi. Kodwa kusho yona ingilosi ukuthi mina ngaphansi kwaShembe ezulwini. Yathi isisebenzi sikaShembe ingaphansi kwaShembe. Akusho yena uShembe ukuthi unezingilosi. Kodwa satshelwa yiyo ingilosi ukuthi ingilosi izisholo yona ukuthi iyisithunywa senkosi ilanga. Lokhu kukhuluma kuqala lapha ebandleni lamaNazaretha. Amanye amakholwa ayaye athi uShembe engaba nengilosi kanjani ngoba ungumuntu. nguJesu kuphela onezingilosi. Kusho abanye la hayi uJesu kuphela hayi Shembe. Amakholwa asafundzwa uNkulunkulu onguSiza Botshi azi ukuthi nguJesu kuphela oyindodana kaNkulunkulu. Hayi uYeshua ongumuntu omnyama. Bama bekhuluma ngoJesu amaKristu akakhulumi ngomuntu omnyama. Bakhuluma ngoSiza Botshi. Yonke ingqondo yabo njena i-mindset yabo is about Siza Botshi.
uJesu usizagotha noma bethi nje bemlindele ukuthi uzokhangana babheke ukuthi uqhamuka usizagotha. Uma uYeshua oyindodana yomuntu kodwa abe ngwasezulwini kuvimbane ukuthi noShembe inkosi ilanga eyindodana yomuntu kodwa ebe isikhulu sasezulwini abe nezinkosi. What's the difference? Ngoba noYeshua kwakumuntu omnyama ezalwe emhlabeni kodwa enezingilosi. Manje yini inkinga uma ngabe inkosi ilanga sekufika ingilosi ithi ngaphansi kwayo? Inkinga i-mindset. That's a problem. Inkinga yamanye amakholwa ukuba religious centric. Ucabanga ukuthi okuyiyona nkolo eqondile ile esayimukela kwabamhlophe. uNkulunkulu wayo okungisiza ukujiya. That is being religious centric. Ngoba nabalaziyo legama religious centric. Emphakathini. Oh, zonke lezi izifundo zalaziyo. Yeah. They are religious centric. That's the problem of many people. Namanje noma sebetshela ukuthi uJesu mnyama, no. Mindset yabo ithi uJesu mhlophe. uJesu usiza bonke. Noma sebetshela ukuthi usiza bonke wakwesilwane esinjani sona. They don't care. Ngokwenkolo yamaHebheru uYeshua ngumprofeti kaJehova njengabo bonke abaprofeti. Kodwa ngokomKristu uJesu akafani nabanye abaprofeti. UNkulunkulu ngokwakhe. Kodwa enkolweni kaMose uYeshua akakwazi ukuba uNkulunkulu. Ngoba kwasho yena uJehova ukuthi uyena yedwa uNkulunkulu. Abantu abamnyama ke bayishile inkolo yabo. Bathatha eyokukhonza amatshe nokhulu. Nabo ke sebethi uJesu uNkulunkulu ulingana noJehova. Inkosi usuku. Labelela umfundi